But to finish and the king of joy. What's up? I finish. So. What's up? Engitangela umoya sazojeba ngithule. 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 Sengithume kakhulu bambiza ngeking manje sedenja momo ngithatha igoldi ngifake emanini beka ngacaca gold and silver dale bengibukela phansi ngizama nyenyenye emakhoneni kasi Lucas ngufinisha angitatazele anguzeki ufuna ukwenzani nomandisa ngapha ngiphethe ubhalisa awu lento esegazi ngibele ibhasi siya kwamission zopapa kanjani ngisikotani awu ngakufatela macala awu kokoko sangena ufinisha who are you I want 2 3 4 5 vele zonke zathula ya lo mfana ufinisha lo engitangela umoya sazojeba ngithule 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 jeba ngithule ya ay tubula ay wozala